hamba mjuti nansi indlela. Hayi siyasinda lesikhwama. Impahla yakho ingakusinda kanjani? Indlovu engasindombo wayo. Beka la baba. Hewu. Sanibona. Ngiyahamba. Hayi yebo sihamba ngani yami. Hewu, mntanami siphindele ekhaya kuningi nje okwenzakala lapha kulo muzi. Besifikele ukuzoseka nje ifamily ngani yami. Sesiyagoduka ke manje sekhaya. Sekufanele sihambe. Manje nawe bhuti uyahamba? Yebo, ngiyahamba nami. Ngihanjiswa ukuthi uyabona lo mndeni lo kudingeka ukuthi ulapheke. Yeah. Manje uma sisaselapha singabashayisa umoya angeke bakwazi ukulapheka. Manje awubona ukuthi mhlambe masinga Cha. Kufuneka sahambe. Uyabona umnguni noThenjiwe. Kufuneka babe nesikhathi sabo ukuthi balungise into zabo. Manje ngeke bakwazi ukwenza lokho uma thina sisagcwele umuzi la. Uyabona nawe kufuneka nje upakishe impahla zakho ukuze sikwazi ukuhamba sonke. Ngiyakuzwa mfowethu. Mhlambe angazi noma ngabe ngiyaphambukane. Ngibona ukuthi kungcono mhlambe ngiqale ngithi ukukhuluma nomnguni. Ngimazise ngimtshele ukuthi kanti sike isidingo ngakwenza mina cha awume nje imali. Ngizokwazi ukuzenzela mina lokho. Ozwakala khona ihu olabangwe. Ozwakala khona. Yazi ukuthi into engijabulisa kakhulu. Ukuthi MaMzobe ngwazile ukuthi ngimtshele yonke into ebethe esifubeni sami. Ukusukela namhlanje useyazi ukuthi ngizizwa kanjani. Ngokubonga mntanami. Kodwa bese khona isidingo sayo yonke lento. Ndinkonzeni usho njalo ma. Ubuhlungu mina bengidlula kubona mana. Ngiyazi mntanami ukuthi na udlule ebunzimeni omngakanani. Kodwa becabanga MaMzobe ukuthi umzimba omnganani umzali kufanele uqale phansi uyomba isidumbu sengane yakho. Imenzani MaMzobe lento omocabanga mntanami? Umndeni wonke ke nje okagumede ubheke nomzimba mntanami. Khona ngiyamzela umnguni. Ngikuthi engafika phela ingane yakhe xolile. Aphinda yimbe futhi. Ubuhlungu obungaka ma. Konke nje kokwenzakalayo ngenxa yaMaMzobe.